Siyambingelela bafowethu lo nibingelelayo uNhlanhla ungwakwasibisi owaziwa ngoqondanisa noma iGezwamanzi. Okungihlanganisa nani namhlanje ukuthi ngizonethulela ialbum yami engiyibiza kuyona ngeGezwamanzi. Ititle yayo ithi isoka layo. I-album yami izotholakala kuzo zonke iy'ndawo nakuma-digital stores nizoyithola. Okunye futhi bafowethu engizocela ukuthi ngikucacise ngomhla ka-20 i-album yami iyaphuma. Ngizobe ngenza nane-CD launch. Ngizobe ngilontsha laphayana kwaSikolokolo. Ngicela-ke nifike khona eJip nizongeseka bese nithenga nomsebenzi wami. Ngicabanga ukuthi ngisebenze kahle kwi-album ngoba kukhona abantu engingabathokozele ngiphethe kubona obabuThokozani Langa kwingoma ethi sizomlanda. Sikulindele lapho sibe sicace magcina kithi la ekhaya. Suku lwethu lomshado sasikulindele lapho sibe sicace magcina kithi la ekhaya. Ngisho ngenkomo yakithi ngemfuyo kababa lapho sibe sicace magcina kithi la ekhaya. Ngisho ngenkomo yakithi ngemfuyo kababa lapho sibe sicace magcina kithi la ekhaya. Manje semphumelo bala semphumelo bala ngithina sizinkomo zikaba. Awu manje semphumelo bala semphumelo bala awuna sizinkomo zikaba. Suku lwethu lomshado sasikulindele lapho sibe sicace magcina kithi noda. Sizomlanda umakoti somlanda, sizomlanda umakoti, sizomlanda umakoti somlanda, sizomlanda umakoti, thina sizomlanda umakoti somlanda, sizomlanda umakoti. Ngiyizela ngamwazalane ngiyizela ngoba sizomlanda umakoti. Ngiyizela ngamwazalane ngiyizela ngoba thina sizomlanda umakoti. Ngiyizela ngamwazalane ngiyizela ngoba thina sizomlanda umakoti. Kukhona umzukulu kwingoma ethi nginothando nje kuningi kube khona nomunye umfo wakwaMpungose naye ngisebenze naye umbuso naye ukhona uyathola kule ngoma. So nje ngicela ukuthi bafethu msinikeze support kakhulu. Akukho engicabanga ukuthi mhlawumbe njengamanje sengakusho ngoba sengingathi ngitshela abantu ukuthi ngiyajola nje ngitshela abantu ukuthi ngiyajola nje. Aibo exam, aibo we exam, aibo exam, aibo we exam. Le examina ngitshela abantu ukuthi ngiyajola nje. We exam when nomona, we exam when you tell us, we exam when nomona, we exam when you tell us, we exam when nomona, we exam when you tell us, we examina ngitshela abantu ukuthi ngiyajola nje. Uthi mina sengiyajola, ngijola nobani, uthi mina
ey'nambeni engithola la kuzona-ke 076 315 3819. Uma ungifisa laphana ukuthi ungilandele ku-TikTok ungilandela as uqondanisa 01. Uma ungifisa ku-Facebook uzongithola uqondanisa iGezwamanzi. Ku-Instagram uqondanisa iGezwamanzi sibisi. Bafowethu ngiyabonga kakhulu, ngibonga nabantu nje abangisekile ukuqala nje umsebenzi ukuze kube manje, ngiyabonga. Ngiyonguma masewunjani bafowethu, ngisho ngoba mina njena iGezwamanzi njalo malifika kulo mkhakha livele lishaye ingoma emnandi. Ngiyonguma masewunjani mfowethu, ngisho ngoba mina njena iGezwamanzi njalo malifika kulo mculo livele lishaye ingoma emnandi. Ngiyonguma masewunjani mfowethu, ngisho ngoba mina njena iGezwamanzi njalo malifika kulo mculo livele lishaye ingoma emnandi. Ngiyonguma masewunjani mfowethu, ngisho ngoba mina njena iGezwamanzi njalo malifika kulo mkhakha livele lishaye ingoma emnandi. Wentshatho ngumama sewunjani mfowethu, ngisho ngoba mina njena iGezwamanzi njalo malifika kulo mkhakha livele lishaye ingoma emnandi. Emahostela kudlalwa lo, emalokishini khonyalo iGezwamanzi njalo malifika kulo mkhakha livele lishaye ingoma emnandi. Umabona kude buwalo emsakazweni kudlalwa lo, iGezwamanzi njalo malifika kulo mkhakha livele lishaye ingoma emnandi. Emaphepheni kubhalwa lona, ematshwaleni kusa lona, iGezwamanzi njalo malifika kulo mculo livele lishaye ingoma emnandi. Wenkonzo nguma masewunjani mfowethu, ngisho ngoba mina njena iGezwamanzi njalo malifika kulo mculo livele lishaye ingoma emnandi. Liyasenzela